Ayikho into esijabulisa njengokukhuluma udaba lwamaphupho. Kodwa-ke kuyase kusukuza kakhulu uma nabantu esisuke sikhuluma nabo bekhombisa ukusiza ukuthi sithini. Ngisho ukuthini ngalokho? Ngisho ukuthi-ke uma ngithe inamba ayisenze kuphela kuma-calls, benze njalo nje, basikhe kulokho. Njengoba ngisho ukuthi uWhatsApp engawusebenzisi, I mean that uWhatsApp ningawusebenzisi. Ama-SMS ingawasebenzisi. Ilifone ngo-9 ekuseni la 5 ntambama kuphela. Yabo. Futhi bangumlandeli wale channel ukuze ufone usense le number. Ngaloko awunalo ilungelo lokuyisense le number if awusiyena umlandeli wale channel, yabo. Mina ngigama ngoPastor Ning. uNkulunkulu akakulonde ekuvulela iminyango empumelelo. Namhlanje nake sibheka olunye lodaba lapha. Olubuya lapha kuSibahle Msibe. Sibahle Msibe ngicela ukubuza la ukuthi ngabe kuchaza lophupho ubona amanabukeni. Yini amanabukeni? Ama-napkins, if I'm not mistaken. Napkins, amanabukeni. Kusho ukuthi ile indwango ezisebenza njengama-pampers, noma ezisebenza njengama-disposable nappies. Ngesingisi bethi ngama-nappies. Ya, amanabukeni. Napkins. Noma napkins. Napkins. Oh, nappies. Yes, nappies. Ya, ngayibamba lento yesingisi. So, amanabukeni ngama-nappies. Ama-nappies. Oh, ya. Kwenza kuyindwango yayisebenza before ama-disposable nappies. Njengama Huggies, etc. Yabona. Sona ke singakusho. Number 1. Ngokujwayelekile uma uphupha amanabukeni kungaba uphawu oluhle umanje emahle, ngoba lokho kukhomba ukuthi impela lindile inhlanhla nesibusiso esikhulu esizofika kuwe maduze. 2. Kwesinye isikhathi uma uphupha amanabukeni kuwuphawu oluhluma emahle lawo manabukeni, ngoba lokho kungafika kukhomba lokuthi lindile izindaba ezinhle ezizokujabulisa, zokukhulelwa kwakho noma komuntu oseduze nawe. Amahubo 113 verse 9, inyumba uyayipha ukuphatha umuzi ibe ngunina othokozile, uthokoza abantwana. Haleluya. Kanti Amahubo 127 verse 3, bheka abantwana bayifa elivela kuJehova, isithelo sesisu singumvuzo. Number 3, kuyenzeka uma uphupha amanabukeni kuba uphawu oluhle uma emahle. Asekukhomba ukuthi empeleni kungenzeka kunengane eyashona isanda kuzalwa, noma ke kunengane yaphuphuma, okukanye kunengane eyahushula, okudingeka yenzelwe ihlambo, inhlambuluko, bese yenzelwa izinto zakhona. Lolo siko lolo sofanele ndluliswa bona. Asibheke kodwa kuHosea 9 verse 14, banike uJehova banike uJehova yakuninika, banike isisu esiphuphumayo namabele omileyo. KaHosea 3 verse 16, izingane zabo zichotshozwe, abakhulelweyo babo baqaqwe. So asibeke lapho ke usho ukuthi kungaba u3 okungashweleli iphupho. According to my understanding, ngoba kunobunhlanhla obuzayo, noma kunokukhulelwa kwakho noma komunye umuntu, noma ngoba kwakunesiko noma kunento efuna yenziwe igcinelwe ingane ongenzeka yashona isanda kuzalwa, yaphuphuma noma yahushulwa. Siyabonga. Be blessed.